Ndiyafumaneka ke WhatsApp. Ndingamfowunela ke. Kayiseva ngomakoti wami for mind. Akongxaki nalapho. Oh hayi, angiyiboni inkinga. Besacela uba indlela ne? Okay, kambe kahle. Okay, ngiyabonga ne. Hawu. Le ndoda isebenzisa umuthi oyintombi ngempela. Hawu yazini lento, fanele ngitshelo loba ntambama. Futhi yazini uthi ngiyuthathe lo muthi ya. Le ndoda isebenzisa umuthi oyintombi ngempela. Ngikhiphe noma cha? Ayilikhiphi. Hawu. Akuye njengamagama enkehlike ndoda. Matshita. Lo mjida usebenzisa ikhubalo lokuthi athwebule inhlanhla zethu. Hey baf, yazi ngidinga usizo lwakho la yi. Khala ngaye. Futhi ngifuna ukutshela uNkosi la mefike ukuthi angikho baf, ngiyacela. Hayibo, ngithi awukho, ubukhona. Yeah, umtshela ukuthi angikho zala. Hayibo, kanjani ubukhona? Khalati ufuna sixabane vele. Cha bhuti, mina ngiyabuza ukuthi uzobe ukhona noma uzobe ungekho ngempela lana. Khalati ngizobe ngikhona mfethu. Hey. Hawu. Pho manje umtsheni ngani ukuthi uzobe ungekho? Oh, mhlambe ngicabene manje wena awufuni uthezela ekhaya. Hayi, okay ngiyakuzwa bhuti. Uyaphapha mfana wami. Buka la ngeke sekunikeze umuthi wami ngikutshela. Ufuna ushanisele vesane ngimshibele ngoba uyaqina. Hawu bhuti. Ngiyaxolisa. Bengidlalela mina amangcoko nje. Amancokana ogeni amzobona ngizobe ngingcolelana ushanisele ngiyakutshela. Hawu bhuti ngiyaxolisa nje. Yabo uma ufuna uxolo lami bafu uzowenza lento engishoyo. Alright bhuti ayikho inkinga. Yeah. Ngene endlini angaze afike uNkosi nawe yamazwe asheshe ukufika la ekhaya. Hey, mfethu nawe yini lo ungixhala ngoba phela ngizongena. Hayi, ohamba uthi ngiqhubeke. Ungakhohlwa ke baba. Alright. Hey. Yazi lo mtshize mhlawumbe ukhona nje la ngaphakathi uyangiziva. Athi ngimshayela iVN. Sho skedle mafethu yazi ngila ngaphandla uvule and angihambi ngakubonile shendami. Hey ndodo, sahlela lana manje. Ya ngisahleli ngizomlinda lo mjitha azavuka ayikho into engayenza. Hayibo, mengavuki. Hayi ngizomlinda. Vela ngijahe ndawo. Hayi, yakuzwe ndodo. Othi ngimbheke nami la. Hey. Yini wena? Awubhuti, yazi khona ukufunayo la emnyango. Hey wena anti ungizwa ngani manje sibotha ngikho kumuntu ongifunayo? Hayi bhuti, uthe uthi ngawukho uma uNkosi kuphela, hayi mawabanye abantu. Hawu. Kanti ubani lo? Hayi bhuti, phuma uzoyibhela wena. Hey, alright ngiyeza. Alright, bhuti, yazi ngisasishinga la store kodwa ngiyabuya manje. Oh alright, ayikho ngisheshe ubuye wendoda. Alright akuhluphi. Sure. Hey bhuti, yazi uthe uyeza manje. Oh. Profile. Oh, ish. Hey uyalala ndoda kunini ngifikile la sengize ngakuthumela ne voice note. Hey, shidami, atangjalo bafi. Umuntu usuwa ujim izolo manje umzimba utubekile. Hayi ngiyakuzwa shendami. Yeah bafi. Awu, kavashalo wena kabe yami namhlanje kuthini vele? Hayi kanti alukho lube ngithi nje angikuvale nkabe yami phela umfowethu wena. Ha, ngiyakuzwa bafi. Hayibo. Yani ejonga delila. Hawu. Ijongo le lafika la? Yeah, ifike kuseni nje. Hayi, ngiyakuzwa bafi. Ngavashalo wena namhlanje ngenze njani kabe yami? Hayi alukho lobe ngithe nje hayi ngiqhamuke namhlanje phela nomfowethu. Oh hayi, ngiyakuzwa bafi. Manje nesiqiniseko ukuthi uzongivala nje kuphela ayikho enye into ozengayo. Hawu, ngizokuvala impela awungiqinisile. Oh, hayi, ngiyakuzwa. Bafo uGrand.
Khona lento engidlayo la ngaphakathi wena mfowethu. Ngifuna ungichazele kahle ngale nduku yakho le. Hawu. Ufuna ungichazele ngayo yabona ungichazele impela noba yini. Bafo wena nje umuntu ophatha induku. Mina awukazi uzungibone nje impilweni yami ngiphethe induku. Nangelilodwa ilanga. Ngadlala ngami manje. Hayi le. Ngisho le enye yakho mina induku. Hawu. Iplo nduku. Induku ya umuthi wakho mina ngifuna ungikhombisa inyanga mina la ukhendla khona. Wena uyahlanya wena. Baba mina ngikhendli mina. Yabo bafu mawuthi uzokhuluma ngemithi la ekhaya. Cela ukukhombisa isango la lingakhona yazo. Kodwa futhi kuyafana ngoba uyalazi ila ungene ngakhona nje bafu. Hawu. Kanti le nkunzi njani uncishana nenyanga ingayona yakini? Ya bafu yancishana nenyanga. Yazini futhi ngiqedile ukukhuluma ngale nto nini. Hawu. Kanti le nkabi njani? Awu. Hayi. Hayi. So nawe bafu umuze nje ngaleyo nto la ekhaya asozwana nje bandla bafu. Hayi wena umfowethu ngeke ungicishe. Uyanejonga delisho njengawe imaniki niplanile nina lento yeni Kanti lutho ijongo bengakazi nje ngilibone mina namuhla. Oh hayi ngiyakuzwa bafu bese ngithi nje ngikutshele nje sheni kusase ukuthi mawuzokhuluma ngemithi la emagcina la ekhaya zocela uyibone nje ungene ngayo bafu ayikabi. Hawu nkabe yami. Awukabe mama Simba wena baba mina ngiyona inyanga futhi angisona sangoma nawe azikho izangoma ozaziyo noma inyanga njalo uzobangela nami Stini kwasifuna le yakhe inamandla. Uyahlanya lalela la ushini yabo mina lento lengilandelela yona ngene ize niyithole futhi ngigcinile ukukhuluma ngayo ha Le ndoda inomona ngifuna ungasho. Ungasayipha. Mfethu, ayikuzokushube nje impela. Imali mfethu. Mina ngizogibela ngeyokuthaka imali khululeka ngayo vele bathi bazoyikhipha sicela. Hayi ndaba zamantombazane le. Unjani? Apha njani? Oh. Hey bo. Izingane ibhampa nje ibingelela mina namhlanje. Hoyi, lo muntu wabhona. Ngibona Jansel namhlanje ngibona ubhampa nini. Ha. Hey bafu akuvamise ukuthi siqede idrink esibawu2 Hey ya qinisile gazi. Yasi futhi akuvamile ukuthi osikhova benomhlongo bangafiki la esitolo. ya uqinisele amagazi phela laba hlezi bafica bela esitolo uthi konakele phi namhlanje Pho bafo ngabe bakuphi? bafu ngabe ngiqamba mase ngithi ngiyazi mhlawumbe sabaxaka indaba yakho nosigedlemba Hayi ngeke bafo. Mina ngiboni nje kanjalo. mangasikho lokho shothi yini abadothi bangezi la esitolo Uyazi mina ngicabangani? abangani Ngicabanga ukuthi la madoda lawo ahambile aya kusigedlemba ayofuna lo muthi. Ngoba phela nawo mangwabona engathi ayawudinga lo muthi lawo. hayi uyagula wena sonke sazi wena ufuna lo muthi lo Ya mzala angiphiki mina ngifihli lo muthi vele ngiyawufuna. Ukuthi engimi ngakho ukuthi sibaningi esifunayo abanye babo bayafihla nje nawe njobu lapha kwami ubhaliwe nje ukuthi lo muthi uyawufuna futhi uyakufihla lokho. ayithi ngiyofuna mina bafu le mithi yenu le We ungaphiki ukuphika ngomlomo kodwa ubuso bakho bushenyini. yakutshela bafu mina ngiyifuni le mithi yenu ngaze ngigolisi Kodwa ayibafuna noma sesingathini sesahleba manje yabo umhlongo nje ubhaliwe naye ebusweni ukuthi lo muthi uyawufuna. nesikhova na ngibona indlela selibuka ngale lapho dlela lothi hayi lo Wamuswa ke indlela sebuza ngayo la ukuthi uyawufuna lo muthi azabuza ukuthi muthi oyintombi lo fasho bayawufuna labo ikona ukuthi bafihlile ingakho bengezanga funa la esitolo. mhlawumbe unephuzo lapho Nkabi Ya fanele manje ukuthi asikwazi ukusola abanye ngento esingenabo ubufakazi bayo. uqale sabona ukuthi iziphi ingqondo abaphezulu kwazo Ya Yazi mina ngibonani bonani makazi ngibona ukuthi asihambeni siyobabheka ukuthi bangakuphi yabona. so baqala amasithi sababheka nje Sobabheka khona mhlambe nomi ikasikhova noma siye kasigedlemba. hayi kulungile makazi noma ikephi la sizoqala khona Asambe magazi.
uSikedlembe utshela noSisikantshebe. Akuzofanele ngitshela uNtshebe. Ubonile? uSikedlembe unguNosisikantshebe. Hawu, lithi usazothi uyadlala kimi. Hamba uzibonele wena bafu. Hawu, awuthi ngiqalaza. Hawu. Yazini, lo mfana uzothanda ukuba inkinga ke manje. Hayi, uthanda ukuba inkinga lo mfana.